bantwana baNkulunkulu. Lapha sisekhala emphefumulo. Lapho khona uNkulunkulu enyusa ikhishi elasekhala emphefumulo. Waletha lapha ebuhleni bamaNazaretha. Njengoba nibona manje silungiselela ukumaya. Silungiselela abantwana babantu abasuka ngamazwe ngamazwe, abasuka ngenkalo ngenkalo. Bese ngicela ukuthi sike sibuze kuyingweve endalo ababhekwa umuzi abashumayeli ngalomsebenzi bese akhela isithombe noma sithola ukuqonda. Sanibona boba. Sibona umshumayeli wenkosi. Sibona umshumayeli. Sibona umshumayeli ingane zigcele phakathi kwegceke. Ikhishi lapha ekhala emphefumulo ayasebenza. Amen mshumayeli. Bezocela bamshumayeli usichazele kabanzi noma usiphi isithombe umshumayeli ukuthi lo msebenzi owenziwayo ungani ngempela. Mfowethu indaba lana iyala kuleli chiba leli lasekhala emphefumulo elilando unyazi ekhala emphefumulo wathi asizomlekelela ekondliweni kwemphefumulo yabantwana bonke abakhona lapha ekhaya. Yabona la Nkwanyana uNkulunkulu wenza isimangaliso ngoba lezi ngane zonke asizazi. Namakhosazana njengoba bhekile namashesha ngena agcwele icala. Wona thutha manje naba nomama ngale labo mama bona abasiza ngokusiwashela zonke izinto zokumaya. Nalamakhosazana siwazi bazafika ekuseni esegezile semahla athi azocela ukusebenza ekhala emphefumulo. Kanti kwakhuluma inkosazana ekhala emphefumulo yathi lithe unyazi lizosilethela amakhosazana azolekelela lezi insizwe ezincane ngoba la ekhaya kupheka lezi insizwe ezincane nazo ezinye zazo kumabona. Wathi uNkulunkulu singaphatheki kabi uzoletha abantwana abancane abazosilekelela. Lezi ngane ngisho ekhala emphefumulo zibona seyifika zizosebenza. Amen. Ukuyibona nala sekuhleli manje emhlanganweni wenyanga kaMaquba uNtulikazi umkhosi wentethelelo kule nyanga sikuyona isonto namhlanje lokubhekile. Izingane ezingakayi kogidi ziyeza la zifike isebenza yezwa isonto elilandelayo isithi seyithi uma wayethengela imvunulo siyagida. Ziyashintshana lezi ngane lokubhekile. Izona-ke ezilekelela lezi iy'mfizi ziyapheka njengoba uyibona icokosha ney'nkuni njengoba uyibhekile nje manje ziyakhwezela zisebenza nalezi nsizwe ey'ncane zonke iy'nsuku mfowethu. Lezi ngane ziba la ziyihambe ngoba ziyogida seziyogida asizazi ziqhamuka amazwe namazwe ngoba-ke uNkulunkulu wakhuluma sakuzwa wayekhuluma. Ingakho singabaxwayela abantu bayasiza bona ukubona kupheka le igame yesibili le ekuseni intathakusa kuvukwe ngabo 3 kwabasa umlilo bese zikhona lezi ngane. Athutha amanzi zafaka amanzi emabhodweni kwenziwa idobo. Njengoba ubona la mabhodo nje mangaki la mabhodo 2 4 6 8 10 12 14 16 18 20 lama ponje ubabhekile aqale abeka idobo. Amen. Laqedwa idokwe njengoba ubona nje idokwe selifaka emphongoleni umphongolo le O5 la ezonikezwa abantu mase kuphunywa emthandazweni wovuko. Elinye futhi idokwe liyahamba njengoba ubona la umkhizi umkhizi ushoti njengoba wabona lamabhakede lewaphelele. Lamabhakede zonke iy'nsuku ekuseni nantambama kuphuma amabhakede wedokwe ekuseni emini awokumaya. Lamabhakede anezinhla zawo la eyakhona. Lamabhakede umkhizi ukwazi ukwachaza kahle ukuthi ayakuphi umkhizi. Ubani omunye wazi ukuthi nangu umkhizi. Mkhizi phenduka phela mkhizi. Ya kulungile phela uyasebenza nje. Awuchaze ukuthi phenduka mkhizi. Awuchaze ukuthi lamabhakede lawa mkhizi
aphuma kanjani kononini Oh, khona awasemarikani nedoko lasemarikani kunedoko lasemahhotela aha kunedoko lasebhenqola yebo idoko lethuluzi yebo idoko lendlu yokubhabhadisa yebo bese kuba idoko labashumayela beketangweni yebo kube idoko laseyitolo likababa yebo nelasebhusha likababa yebo bese kuba umphongolo lo wedoko abantu abasuke besibethela iy'nkulu yebo bese kuba eminye imphongolo-ke yabantu bonke-ke umhlangano wonke umphongolo owu-4 umhlangano wonke njalo lento njalo ekuseni nenza idoko lapho njalo nje kusini kwenziwa idoko lapho idoko layo laba khona engibalandile ngathi abenze laba balima amasimu kababa ubaba unensimu la ayakhanya sengibaceleni nakho nje abalethe amabhakede abo manje la madoko la lezitsha lezi nasemini babaphekelwa sibaphekele futhi ukumali ma sesithululile idoko sizobheka umama phela umama phinde siphake ukumama bese siphekela idoko lomdudu masiqede siphekela inye idoko lomdudu zonke iy'nsuku mpokankwanyana kusukela umsombuluko kushaya umsombuluko Amen. kuphela into eshayayo manje iyodwa esingathi uNkulunkulu angasisiza ngayo ushukela ngoba ushukela usuyasiphelela ubhontshisi nempuphu nesitambu bezihlomile ngalo noshukela besihlomile ukuthi sibuye sawulekelela ubaba kunamakhisha amanye kuney'ngudi sesiyikhiphe sinikeze uNkulunkulu ukuze ngoba umhlaba wonke ubheke umhlaba wonke ubheke uNkulunkulu simlekelele uNkulunkulu ukuthi sikhiphe athumele ingodi baba sikwazi ukufaka ushukela nesitambu nerayisi nempuphu sikwenza kabili umhlangano ungakapheli uvula umhlangano nalast week nje kade ubaba engicelile kwafika ingudla zakhe eziwu-2 kwazolandela ukudla into eshayayo manje ushukela uwona-ke sesisho abantu ukuthi uma amandla ekhona basiphathele noma nje o-alshoni umuntu uma ezodresa la iloko nkwanyana esiwenzayo ukunceda umhlangano kaNkulunkulu ngoba uNkulunkulu uwondla izizwe ngezizwe njengoba uyibona icwele la sizolekelela uNkulunkulu wethu unyazi lwethu ukuthi abantu bakwazi ukuxosha iphanga ngoba yabona umuntu uma elambile ngisho nethongo lakhe lisuke lilambile kanti uma esesutha umuntu nethongo lakhe kuyilona elimphamana nalo liyasutha Amen. abese umthola umuntu ephila nengqondo isebenza mhlawumbe abanye abantu baze bangene ekukhohlakaleni nje usuke umuntu esedlala iphanga engathi angathola iy'hambazana akwazi ukuqina ukhala bese nengqondo iyasebenza uma umuntu eseganga usuke engasasebenzi ingqondo izimo-ke ey'njalo akwakile. Amen mshumayeli wenkosi. Ngiyabonga baba. Bonga thina abashumayeli. Inkosi inibusise. Amen. Lapha kabantu